Hawu. Yameme sinto fem yami yasakhuluma ngolilezela zonke sizongishela pheshonzani bayizwile lo. Utshela mina wethu nguphendwa zimningi uthatha zimncisho mathamba enhloko zabo lemva kweleko mkhulu. Ayishelo mpahla. Ngithatha leli thuba ngibonge kakhulu kuma Blue Nation wonke. Ngithatha ithuba ngibonge kuona wonke umuntu othanda umculo kaKhuzani. Ngithatha leli thuba ngibonga umaskandi wonke naboza kwethu ebesiqhathwe nabo. Siyabonga kakhulu. Bekumele kwinoyedwa ke kule award. Kodwa ukuba khona kwabo ngiyabonga kakhulu ngoba bangikhuthazile ukuthi nami kube khona abantu engibashayayo. I thank you. Ngiyabonga kakhulu kuma Metro. I think I'm safely to say this is the first Maskandi artist to win Metro Award. Siyabonga. Bese ngibonga ke kumakoti onganile okamathenga. Njengoba ngimuhle kanjena nje uyena ongigqokisile. Ngiyabonga kakhulu kuma Metro ukuthi ale recognize Maskandi. Ngenishaya likhulu ihlombe siyabonga.